Happy New Year bangani bami sanibonani ke Bongiwe le Ndlovukazi ngiza nendaba wona uzanani nendlebe yo angisanazi kodwa ke kulungile sengikhona ngibuyile bengicabanga ukuthi ngizoqala ngoJanuary but because of inkinga ekhona zomhlaba so it took a while for me to come back but I'm back. So happy new year to everyone and all my followers. I wish you well kulonyaka. I hope uNkulunkulu abe nani anibusise nje aniphe konke nikufunayo. Asingene udabini nayo into engizele udaba. So nomngani wethu la umngani wethu uyangibhalela umbhalele ku Instagram. Umngani wethu uthi Bongiwe ngiyacela ukuthi uxoxe na story sami ngidinga advice kubangani bethu. Uti, so I was in a relationship with this guy and sachola no guy uguy uti to a point whereby wazo wagcina esehambile eyolobole ekhaya. Uthi makahamba eyolobole ekhaya, it was well received of course inkomo umalobolo hayibo wonke umuntu wayejabulile ekhaya. Uthi kwakujabule ngisho ikati la khona uthi okay fine. Uthi as isikhathi went by then I felt pregnant for uguy. Uthi mangeba pregnant for uguy nje naye ajabuleke ukuthi okay sizoba nomntwana nami ngijabula ukuthi nje konke kwakhamba kahle nje until my guy was wangishithela. Uthi ngabamba ukuthi my guy uchithile lapho ngaqala ngaba ne stress. I started having depression. I started nje thinking a lot because ngangacabanga ukuthi lo muntu lo uzongichithela, especially because wayesekhokhile nasekhaya ungangicabanga ukuthi so umuntu ofuna ukusettlisha down. Uthi okay ngicine ngibesikharileke ingane yaphuma saphuphuma isisu yashona ingane. Uthi as isikhathi sihamba while I was still dealing with the fact that ngiphunyelwe isisu, like I'm not okay as a mother, uguy naye washona my guy. So nginje ngisebuhlungwini enhlizweni ngine stress ngisacabanga ukuthi uguy ungithithelile and also ngiphunyelwe isisu, like kuningi nje naye useyashona phezulu kwakho konke lokho nje usengishiya kulezi inkinga enginazo. Uthi hayi saqhubeka isikhathi sahamba isikhathi so uthi ngisebenza as a nurse in one of the hospitals engingizisho eSouth Africa. Uthi ngisebenza as unesi ngisebenze Bongiwe. Uthi kube nalo dokotela lona uyi-intern ufikile nje ezokwenza internship. Kube nalo dokotela lo nje obekhona emsebenzini, akekho umuntu obemnakile uthi nami bengamnakanga nje bekumuntu onganakwanga umuntu. Sonke siyasebenzela la, we having time of our lives nje siyasebenza senza lokho kufanele sikwenze nje njengamanesi. Uthi lo dokotela lo uthe suka lapho nje seyenze internship isikhathi eside, uthe suka lapho my guy uyaqala useyangishela uthi like ngishokeke uthi then lona ayibo wayengishela manje ngimazi lapha like nje ayena umuntu naki yabo uthi uyamina lo mfana nje unganawanga umuntu emsebenzini. Uthi hey kunjalo nje like singamnakile nje uthi uyangishela my guy and I'm like and then when why ungishela vele. Uthi angishela uguy abe persistent kudlule imasonto kudlule insuku kudlule inyanga uguy uyangishela nje uyimisela uthi and then uyimisele ngami and yena ufuna umntwana ufuna abantwana njalo nje makakhuluma nami athi usefuna ukusettlisha down and usefuna nokuthi abe nonkosikazi and nezingane. Uthi hayi okay fine uguy ngize ngiqaleke nami manje nasesihamba isikhathi ngize ngibona okay uguy serious nami sengiyaqala ngimbona ngamehlo thando ukuthi ukuthi ngathi semuhlana yabona engathi nobuhle seyashintsha manje seba muhle kanti eqaleni bengamboni. Uthi nangempela ngilokhuze uthi ngilokhuze ngijole noguy siloku sibonana uguy uthe suka lapho abengicela ukuthi ucela ngibe nomntwana wakhe. Uthi ngithi mina no but asikaqedi ngisho inyanga sijola. What do you mean ufuna ukuthi ngibe nengane yakho? Athi uguy hayi kusho ukuthi ungithandi awufuna ukuba nengane yami mina kodwa ngifuna ingane nawe nywe. Uthi hayibo my guy I kept on being persistent because uguy is a bit younger, I'm a bit older than him and I kept on being persistent ukuthi no my guy mina
ngifuna ingane with umuntu oserious ngami nomuntu ozolobola or ongilobolile or eshadile naye. Angisafuna ukuthola umntwana nje isikhaleni, like especially knowing my history with my ex and whatnot. Hayi my guy alokho ephusha akaphusha ukuthi and then ngibe nomntwana naye. Uthi ngize ngigcine angimtshelanga ukuthi ngiyavuma kuphele isikhathi, like every time masixoxa nje kuze kuphela 2 months uthi ngize ngigcine sengivumile ke nami 2 months down the line, but angivumi ngokuthi ngimtshele ukuthi okay sizoba nomntwana. Ngivume nje ngokuthi inhliziyo yami ngize ngiyithambise ukuthi you know what, mhlambe lo guy uqinisele serious, mhlambe nje ufuna ingane ngempela and nami vele sengimdala, it wouldn't hurt to have a child of my own. Uthi ke hayi baloku beqhubeka ke futhi abacondomize bayalala without a condom until umngane wethu aze abe pregnant. Makaba pregnant umngane wethu, during that time uguy lo owudokotela athole umsebenzi kwenye indawo that is a bit far away from her. So ugeli abe worried ukuthi okay asho kuguy ukuthi njengoba ungihamba ke sizolokhu sikhipha in touch, ngizokufonela kanjani sizokhuluma ucingweni then sibonana. Uthi uguy maka laphana uthi nje bese fika kulo munye umsebenzi uguy yazobe engatholakala ecingweni. Sometimes mangithi ngiyamfonela uthola ukuthi and then my guy uzothi and then ubusy nama meetings and ubusy nama patient yena akakwazi ukuthi and then abambe icingo njalo. Uthi sometimes bangimqulisa ntambama ngimtshela ukuthi my guy and then what are you doing, uthi aqhubeke my guy athi but ngibusy, it's not like ngenza ngamabomu, like why engathi manje unenkinga. Uthi ngize ngibone ukuthi you know what, I think it's time for me to tell this guy because I'm pregnant. I've been keeping it as a bit of a secret because I wanted to see ukuthi and then ingane uyazi ukuthi nawe ingane my usanda kuthola ukuthi pregnant, which especially because of ngameskera omunye umntwana. So I just wanted to keep it. Ngimtshele ukuthi you know when you left here, when we did the intercourse, I felt pregnant. Uthi my guy athi pregnant ukhuluma ngani sisi? Uthi athi ngithi ngizithwele. Uthi athi my guy kanjani mina angikho ready for umntwana. Uthi ugela athi ayibo imhlola yini? Hayi ugatshe nini? Hayibo my guy, you the one who was persistent obulokhu ngicela ukuthi ufuna ingane and now ingane isikhona usungitshela ukuthi awufuna ingane wena. Uthi uguy athi and then cha mina angizange ngize ngisho ukuthi and then ngifuna umntwana. Uthi hayibo amkhumbuza ugela uthi yeah by that time bengimfuna umntwana but manje ngisamfuna. Uthi umbone ukuthi uyamgaslighter, uthi ngivele ngibone ukuthi yazi uguy uyangaslighter like nje then iphela iconversation yethu ocingweni uguy athule apretend ngathi nje akazi nokuthi ngipregnant. Mangiqhubeka ngilonga ngimfonela uguy akalibamba ucingo, you know isikhathi it goes by nami, then I started being stressed, I started being depressed again. Ngaba stressed nje ngalendlela because uguy akalibamba ucingo akatholakala ocingweni. Uthi to a point whereby I even accepted the fact that okay, I'm gonna be a single mother, I'm gonna raise this child because umfana what I'm gonna raise this child because umfana akatholakala. Kuthe ngelinye ilanga ugela amfonele futhi umfana ipick up iphone. Umfana athi sisiwe like njengoba bengishile ekuqaleni, khipha leso sisu mina ngifuna ingane, I'm not ready to be a father. Uthi ugeli I got more confused guys because lo muntu lona uthi and then akekho ready for ingane kodwa uyena owayengiphusha ukuthi ufuna umntwana. Uthi like manje sengathi ngiyasangana mina mangimfonela ngilonge ngimtshela ukuthi and then ngimpregnant. Uthi wathi khipha leso sisu. Uthi more depression, more stress, more anxiety nje ngacishe ngafa nje fingi bula umfana ingenislim. Nangu kuphathuma sanibonani ke bonke olendlovukazi ngiza nendaba wena ozanani nendlebe unyaka omusha size ngevosho. Okay, so uguy ke athi akakhipha isisu ugeli. Uthi ugeli ngashockeka kakhulu makathi angikhipha isisu. Uthi like what do you mean angikhipha isisu? Ngisikhiphelani manje isisu ngoba wena uthe ufuna ingane and you told me all the reasons why ubufuna umntwana. Nganqaba until ngaze ngavuma because uthe ufuna ingane and nami because kwi age where I really wanted a child. Uthi my guy waqhubeka lade egcine khona waziba amafoni, waziba
amafoni makamfonela uthi ugeli azazitshela ukuthi okay fine, you know what, ngizoyikhulisa lengane ngedwa, ngiyamyeka uGayi. Uthi I went to stress and depression, like manje imagine i-stress esesihlangene nokuthi unama morning sicknesses, uyagula, isisu siyagulisa. Uthi mangihamba ngiyosebenza emsebenzini, uthi any chance engangithola ngangihlale ngilala. Uthi cabanga ukuthi emsebenzini ke you have to work extra hard, like kuyasetshenzwa kanzima. Uthi manje for umuntu pregnant I can't ukuthi just quit umsebenzi or take i-maternity leave and then because I need to raise imali so that ngizokwazi ukukhulisa umntwana futhi myself. Uthi uyazi any chance ebengithola emsebenzini I would get under the table and just sleep because it was really hard for me. Pregnancy was really hard for me. Uthi ngaleso sikhathi bongiwe njengoba ngiphethwe amalokhuzana ama morning sickness, nendoda yilibamba ucingo, I'm going through it, ngiyaphalaza ngapha, ngiyagula nje. Uthi like all the things you could think of, like I was going through it. Oh my guy akazingeni, uyayibamba ifone sometimes angayibamba, too busy, or afone nje akhuluma 5 minutes aphume kimi. Uthi ke lokhu ngipregnant ke ngitshela ukuthi okay ngizoyikhulisa ingane, izokhula lengane izoba eyami because ngiyayidinga. Uthi kuthi ngelinye ilanga nje uyahamba uye emsebenzini, wesebuye emsebenzini. Uthi bahlangane kanje noGayi. uGayi utheni, uthe and then usemsebenzini la esebenza khona to another place ekude nje. Uthi but sihlangane ngeimoto. Uthi ngiphenduke ngimbheke uGayi, naye uGayi aphenduka ngibheke. Uthi sidlulane, like oh my God angidlule kanjani. Uthi hayi ngathi ngibuye ekhaya lapho istress sangibambile. Uthi ngangibona ukuthi ngangidepressed kanjani because what do you mean uGayi ukhona lana kodwa ke uzongibheka. What do you mean uGayi ngimtshela ukuthi ngipregnant, ingane ayifunile kodwa akakwazi ukuthi and then azonginakekela. And now I'm thinking all these sicknesses enginazo kodwa uGayi ukhona la around the area akazange uzongibheka. Uthi hayi ngahamba ngaye endlini, mangifika endlini then I started having ama-cramps. Uthi ngaba nama-cramps esibelethweni, ngaba nama-cramps. Uthi hey bongiwe ama-cramps to a point where ungabhoquza phansi, like urawunde phansi ngesisu, indlela ama-cramps enganginawo. Uthi saqhubeka isikhathi sahamba, alokhu ngiphethe lama-cramps, kuthi kusuka lapho kwabe kuphuma igazi, started bleeding. Uthi mangibleeda I send this guy a message, ngiyambhalela ngithi mina yazi ngiyagula, ngizizwa kahle, ngizizwa engathi enene ngiyalunywa. Nangempela uGayi angaphenduli, athule, azazophendula ntambama. Ngaleso sikhathi uphendula vele sengibleedile kwaze kwaphuma amahlwili. Mangithi ngiyabheka epaintini kukhona amahlwili nje athike kakhulu. Uthi ngibona ukuthi okay kusho ukuthi kuphume ingane. Ngihambe ngiye kudokotela, udokotela afika ngicheke, nangempela asho ukuthi ingane iphumile, ngibuye ngeze ekhaya. Mangibuya ngeze ekhaya ngilinde ke my guy, ngimfonele ngimtshela ukuthi enene udokotela uthe isisu siphumile. My guy usezenza umuntu oconcern. Oh, what I forgot, imaki konke ngishiyayo la. uGayi while engatholakali esemafarm before isisu siphuphume. While esemafarm uGayi cishe ngaphahluka nendawo. While uGayi esalapha emakhaya udokotela khona, uGayi ugcine semfonelile uGeli wathi okay fine, ngiya accepta ke nami ukuthi upregnant and I'm gonna take a responsibility yomntwana. We don't have to be in a relationship, but I will be a present dad in my child's life. Usho nje ngama last minute, like vele kade usise depressed and stress, useyavuma usethi uzoba ubaba.
akuphelanga sikhathi esingakanani evumile ethi uzoba ubaba saphuma isisu. Masiphuphuma isisu sisi amthumelele umfana amtshele ukuthi isisu siphuphumile. My guy angaphenduli kuthi intambama bese yaphendula athi hawu siphuphumile kanjani nje engathi ushokekile like kanjani siphuphumile. Athi ya siphuphumile. Athi kanti wena ubungezwa yini ngathi manje useblame umngani wethu kanti ubungezwa yini wena ukuthi useyinhlungweni khona uzohamba esibhedlela uyosave ingane. Thi umngani wethu yeah but bese ngibleeda and I did send you a message ukuthi I'm not okay. Uthi for umuntu ohlala yedwa ke you should have understood ukuthi if you cared you would have came uzongibona ungithatha ungise esibhedlela. Uthi my guy wabesethi ke ay okay ngizoza ngizokubona. Nangampela my guy makafika ezombona uGeli wathi angazi ukuthi ngizothini mina because angaze ngize ngibe nengane nomuntu ophuphunyelwa isisu nonengane eshonayo. Wakhipha icard lasebank wanika uGeli wathi sebenzisa le mali le. Uthi the only thing after ngipurchasing the miscarriage uGuy wanginika icard lasebank wathi I can spend as much money as I can ekhadini lakhe. Uthi now he's still pretending like we are in a relationship and we are good. Uthi so guys ngicela advice ukuthi ningitshele ukuthi kwenzakalani ngalo Guy because wow kuningi. Cha nje mina sengiyangena ke ngoba ngathi umngane wethu usakwe relationship nalomuntu amphini. uGuy wena Geli umngane wethu awucabanga ukuthi uthwele nje because mina mangisilalela istory sakho kwafika nje ukuthi hayi cha my guy uthwele. Ama red flags nje there were too many. The fact that ucela ukuthi ube nomntwana within a month of you guys dating, and then after that mawusuna umntwana gwiqiqi useyathi uyamphika umntwana usethi akafuna ukuba nengane ngabetshelile gwiqiqise kuphela isikhathi esincane then my guy uyakutshela ukuthi and then ekhipha leso sizo. Gwiqiqi ingane siyaphuphuma and then ukukhiphela ikhadi lemali instead of engabe uyakcomforta and nihile. Kukhona okunuka santongwana la. Something smells really fishy. Kodwa ke it's not my place, no my platform. Yabona i-platform yabantu bami nabangani bami ukuthi abakunike advice. Animavazeni ma enimchazele ukuthi aqhubeke najole nalona or cause clearly ngisaba ngishukisho lento azoyenza. Usazophinda kumithisa enye ingane futhi maka kumithisa aphinda kukhozele enye chaos. Maka kukhozele enye chaos iphinda iphuphume because the more wena uba nama miscarriage the more yena eba nemali. Ayingathi awungizwa kahle. Please stay away from him. He's not good for you. Ngicela advise bangani bami because wow. Madoda.